Together, growing in faith, changing communities. Igama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Namhlanje I would like us to reflect on the Gospel of Luke chapter 15. Ngiyafisa sibuke from verse 11. Then Jesus went on to say, there was once a man who had 2 sons. The younger one said to him, Father, give me my share, the share of my property now. So that the man divided his property between his 2 sons. After a few days, the younger son said to his father, give me the share. Then after he had done that, the younger son went away into a distant country. He went where he wasted his money in reckless living. Thandwa, let me just take from verses 11 to verse 13. Maybe the first thing engifisa ukukhuluma ngayo, kunzima ukuba umzali. Kunzima ukuba umzali. It is difficult being a parent. And ngiyafisa sikubhale phansi lokho, kunzima ukuba umzali. It is difficult being a parent. Why? Ngoba ukuba umzali kuyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Ukuba umzali kuyisabelo esivela kuNkulunkulu. Kahle kahle uNkulunkulu usuke ekuthemba ngempilo yabanye abantu. The moment uba umzali kuyinkonzo uNkulunkulu akwethembayo ngayo ukuthi uzokwazi ukuyenza. Ngiyafisa ukuyibeka lento ukuthi kunzima ukuba umzali. Because from time to time kubalekile ukuya kuNkulunkulu uyombuza ukuthi kahle kahle Nkosi hlobo luni lomntwana lolu. Go back to the scriptures in Luke chapter 2 when Maria no Joseph bezwa for the first time the prophecy of Simeon. And deep down in their hearts they're asking themselves, what kind of a child will this be? Hlobo luni lengane lena uNkulunkulu anginikeze yona. Thandwa zami, umntwana nomntwana uhlukile. Ingakho kubalekile ukusho ukuthi akekho umntwana okwazi ukureplace omunye umntwana. Ngingalahlekelwa umntwana namhlanje through miscarriage and kusasa ngithole omunye, it will never take away the pain yokuthi ngalahlekelwa umntwana. I can experience a stillborn today and the following year ngiphinde ngithole omunye umntwana. It will never take away the fact ukuthi I once experienced a stillborn. Yes, uNkulunkulu angangibusisa ngabantwana ababa isibusiso, mhlambe abadala ngingakhumbuli kakhulu ubuhlungu engike ngadlula kubona ngokulahlekelwa yilo ongaphilanga, ngokulahlekelwa yilo oshone emncane. Kodwa I don't think it can ever erase the fact yokuthi usibanibani umntanami washona. And so ngifuna ukubuyela kule concept ethi kunzima ukuba umzali. Ukuthi kunzima ukuba umzali, it does not mean akwenzeki. It is difficult being a parent. Why? Because I must be in alignment with God. I must do what God is asking me to do. Yabona izolo I had a session with good friends of mine. We were having something and having a good session, and in the midst of that conversation, we spoke, and Father Dean, Father Tamitembe said something absolutely profound.
walinganisa ngespoon and washigama elijulile wathi ispoon siwumaphathe phethwe. And I'd never ever thought that concept. Siwumaphatha ephethe. And you can see this. Ispoon holds something, but ispoon, as it holds something, it must be held in a hand. I like that. It holds something, but it must be held in a hand. Siphatha something, kodwa kumele siphathwe esandleni ukuze sikwazi ukwenza lo msebenzi esibizelwe wona. And umzali into enjalo kumina. Umzali uphethe impilo yalomntwana, kodwa ukuze akwazi ukuyiphatha kahle impilo yalomntwana kumele aphathwe isandla sikaNkulunkulu. And so from time to time kukubalekile ezumzali ukubuyela kulento ejulile. Nkosi, ngabe ngenza kahle yini phambi kwakho? Nkosi, ngabe ngenza kahle yini kulabantwana onginikeze bona? Nkosi, ngabe ngihamba kahle yini kulabantwana onginikeze bona? Kahle ithandwa zami, abantwana sibabolekiwe uNkulunkulu ukuba umzali inkonzo esithenjwe uNkulunkulu ngayo. Ngiyafisa ubhale phansi. Mina ngingumphathi ophethwe. Ngingumphathi, ngiphathisiwe ngoba ngiphethwe. And the moment sengifuna ukuphatha ngedwa ngingaphethwe, that means angisenayo connection ne-head office, angisenayo connection nomuntu ozongisiza. Ngingumphathi ophethwe. And I like that concept. Umaphathe phethwe. And if we go back to that, sizolokhu siyibuza umbuzo from time to time, am I still doing what uNkulunkulu wants me to do? Am I still doing lento uNkulunkulu angibonele yona? I'm always believing this concept ukuthi kunento uNkulunkulu ayibuke wayithemba kumina ukuthi uma nginika uthembelani labantwana uzobakhulisa ngendlela. Uma nginika uthembelani labantwana bazoba yilento engifisa babe iyona. Thandwa zami, ukuba umzali kunzima. Inkonzo yokuba umzali inzima because akuyona inkonzo yami kodwa inkonzo uNkulunkulu angithemba ngayo. Ingakho ithandwa zami, kumina kunalento ehlezi khona. Umzali nomzali akakwazi ukulala. Kufanele avuke from time to time abize ukuphila phekwe impilo zabantwana bakhe. Umzali nomzali from time to time kufanele avuke ayaluze endlini. Umzali from time to time kufanele angena amakamero ngamakamero la kulele khona abantwana bakhe. Umzali from time to time kufanele akhulekele abantwana bakhe. Umzali from time to time ngiyakholelwa kumele azile ukudla athi namhlanje ngikhulekela abantwana bami. Asuke etafuleni enza inkonzo kaHana, abashiye etafuleni lokujabula, abashiye etafuleni lokunethezeka, abashiye etafuleni lezinto zonke, abashiye etafuleni of abundance. Athi Nkosi ngicela ukuyobakhulekela. Thandwa zami, I've done a video here and it is on our YouTube channel. La ngikhuluma khona, it was Job chapter 1 from verses 1 to 6. La ngikhuluma khona ngoJobe and izwe ngahlala kulona, I think it was in verse 4. La ngangithi khona, after abantwana bakwaJobe babenza imicimbi behlanganile, lithi izwi likaNkulunkulu uJobe wayivuka njalo ekseni ayobacelela inhlambuluko uNkulunkulu, ayobacelela uxolo uNkulunkulu. Athi Nkosi, uma kwenzekile ekwenzeni kwabo bakona ngiyabaxolisela. And then khuluma ngijule ngenkonzo yokuba umzali, inkonzo yokunxusa, inkonzo yokucela, inkonzo ethi
uma Nkosi abantwana bami, ngiyafisa ukisho lento ethandwa zami. Uyabona ngokwesiko lamaJuda khona umkhosi okuthiwa iYom Kippur, Day of Atonement. Yom is a Hebrew word which means day of. Kippur comes from the word kiper, which means to cleanse or to atone, noma ukuhlambulula. And so njalo ngonyaka amaJuda enza lenkonzo of atonement, enza lenkonzo yokuhlambulula, enza lenkonzo yokugeza. And kuyahlatshwa. Kuhlatshwa inkunzi ezimbili. Eyoqala ihlatshwa umprieste ekhulekela ubuze bakhe nobuze babapriste bonke. Eyesibili ikhulekelwa umphakathi wonke ukuthi inkosi sihlambulule. Baphinde babe nenkonzo la bethatha khona imbuzi bezoyethulela zonke izono, maqedane bayiphose bayilahle bayishaye iyehlane. Hence the word scapegoat comes from. Ngifuna ukuthi thandwa zami njengomzali asike siye emaJudeni, asike siye kulabantu abasifundisa inkolo yobuKristu. Angifuni ukukhuluma ngabantu asebebalekela isiko lakubo bafuna ukunamathelela ezizwe, kodwa bengifuna ukuthi siyayiswela inkonzo njengomzali yokuthi namhlanje ngisacela ukwenza inkonzo yokuhlambulula abantwana bami. Yabona kwesinye isikhathi uyaswela njengomzali ukuthi mhlawumbe izinto azambi kahle ngoba mhlawumbe khona la abangenzanga khona kahle. Kodwa udinga ukuya kubona ubaqulisa amacala, awudinga ukuya kubona ubabuza ukuthi bantu abami kanti senihamba indlela enjani. Uma ungumzali ohlakaniphile uyabona ukuthi inkukhu yabusola umgqakazo laba sebeyagijima, laba sebedlala omunye umdlalo. Uma umzali ohlakaniphile, uma umzali hands on, uma umzali ozibonayo izinto, uyabona ukuthi ishi ngenzeka ukuthi sekuyonakala la. Then nginesabelo, then nginomsebenzi, then nginesikweletu sokuthi angihambe ngiyobahlambulula without ukubahlaza. Angabahlazi, angababukanisi nabantu, kodwa ngike ngenze ngithi ngisenze inkonzo yokushweleza la ekhaya. Yabona thina ekhaya sikhule yenziwe imisebenzi. Thina ekhaya sikhule every year without fail till today. Mawuqala unyaka ekhaya senza umsebenzi kuthiwa ukuhlanjululwa komsamo, ukuhlanjululwa kwegceke, ukuhlanjululwa kwabaphilayo. Thandwa zami singayibalekeli kakhulu lento. Baningi abantu ngomhla ka1 December bayahamba bayolwandle, mawubabuza bayokwenzani bathi basayogeza khona bezongena kahle enyakeni omusha. Baningi abantu ezimishini abenza imvuselelo zokuvula unyaka. Kulezo imvuselelo zokuvula unyaka basuke befuna ukucela uNkulunkulu, Nkosi ake usihlambulule insila yangonyaka odlule, ake uhlambulule ucente nonyaka esuqalayo khona konke kuzohamba kahle. Kunzima ukuba umzali. Ngifuna ukuhlala nje phekwa lelo gama kunzima. Ngobani? Ngoba unesabelo. Lento ngiyibone ngisebenza ezimishini ukuthi mawumzali weparish, you must always be 5 steps ahead of your people. You must always think beyond what abantu bakho. Fanele uhlezi ubacabangela, fanele uhlezi uthi yini enye indlela engingabasiza ngayo ukuxhumana noNkulunkulu. Kunzima ukuba umzali because you must always think not only for yourself but also for your children. Ubacabangela ukuthi ngabe manje sekumele kwenzakaleni empilweni zabo. Kunzima ukuba umzali.
And so ibalekile lenkonzo yokuthi from time to time Nkosi mabengenzi kahle ngiyabaxolisela. Nkosi mabengakhulumanga kahle ngiyabaxolisela. Nkosi mawukuthi khona labasalele khona ekumele ngabe sebekufundile ngiyacela unginikeze ukuhlakanipha sikwazi ukubakhombisa bakwazi ukubona khona nabo bezoqhubekela phambili. You know, one of the biggest difficulties in being a parent ukuba nomntwana onama special needs, whatever these special needs are, inzima, whether it is physical or emotional, educational, intellectual, spiritual or whatever. Ukuba nje nomntwana onama special needs, it's an extra challenge for umzali. And so lo mzali uyalidinga igrasiya elihlukile, uyalidinga igrasiya elinamandla kunamanye, uyalidinga an extra grace khona ezokwazi ukubhekana nesimo sakhe. And from time to time you will notice ukuthi lowo mzali is always worried about ngazi umntana mayisekhulile uzoba njani, ngazi umntanami masane ngishone kuzokwenzakalani kuyena, ngazi ubani ozonakekela ingane yami. Akanendaba nabanye kakhulu, futhi bangithi akanendaba ngikhuluma igama wrong, akakhathazeki kakhulu ngabanye ngoba uyasho ukuthi ayosibani bangakwazi ukuzimela, osibani bangakwazi ukuzenzela ukuthi kodwa lona ke. But also lelo qiniso liyenzeka nakubantwana bangewona necessarily ama special needs. Yebona mina ngike ngabona ngihlala nomama asebekhulile nje impela, efanele ngabe sebewogogo, abanye sebengomkhulu obaba. Ubezwe ethi efata anginankinga mina sengimdala sengahamba sengenze yonke into yami. Into nje engikhathazayo ukuthi mangishona usibanibani engaganiwe kuzokwenzakalani ngaye. Mangishona usibanibani esaphila kanjena kuzokwenzakalani ngabazukulu bami. And you soon realize ukuthi kahle kahle umzali akayeki ukukhathazeka ngabantwana bakhe. Asikho isikhathi la umzali ethi khona hayi namhlanje angiseyona uma wakho, hayi namhlanje angiseyona ubaba wakho, hayi namhlanje angiseyona umzali wakho. Leyo nkonzo I don't think iyaphela. Inkonzo yohlezi ikhona, inkonzo uNkulunkulu ayohlezi esinika yona. Thandwa zami angiphiki ukuthi abanye bethu bayahluleka ileyo nkonzo endleleni. Enziningi izinto ezidala ukuthi sihluleke. Without making excuses. Khona abanye abantu abangakwazi ukuthanda because i-background yabo, i-upbringing yabo was so painful, was so traumatic. And lento singayinaki, siyayizwa ishiwo abazali. Ayeyeye nawe fanele kuyibonele, nawe fanele kuzame, nami mina ekhaya ngingane ngangizenzela izinto, nami mina ekhaya ngingane ngangizamela, nami mina ekhaya ngingane ngangikwenza ukuthi. Mina nje ubaba akakazi nje angifundise, mina ubaba wangishiya ka standard 5 ngahamba ngenza amatoho kwaye mina engizamelayo, mina nje uma akakazi angenzela ukuthi imina nje engayizamela, imina nje engayitholela ilicense, imina nje ngangiyitholela iuniform ngangihamba washing. And you soon realize ukuthi lo mzali ophinda lento kumntanakhe believes it kodwa akaboni ukuthi ulimele. Yena uyitshela ukuthi hayi mina ngistrong kabi ngakwazi ukuzenzela, nawe ngifuna ube strong. Yeah, maybe siyabafuna babe strong kodwa mhlambe kune element yokuthi silimele. Just because umzali wami abandoned ama duties akhe doesn't mean nami fanele ngingawenzi awami kumntwana. Ingakho ithandwa zami izingane kwesinye isikhathi ziyayikhipha amagama azwakala ebhlungu, athi angicelanga ukuthi ungizale, angicelanga ukuthi ungilethe emhlabeni. And lawo magama mesephuma kumntwana azwakala angathi ayinhlamba, azwakala engathi abhlungu, azwakala angathi ayadelela, kodwa ayiqiniso.
Kodwa futhi lawo magama imvamisa aphuma kungesemnandi. Angifuni ukuthi njengabazali siyahluleka, kodwa kwesinye isikhathi njengabazali ibuye isihlule inkonzo yokuba umzali. Ingakho kumina kubalekile ukuthi asami somcela uNkulunkulu. Thandwa zami, angifuni ungasho ukuthi kwesinye isikhathi abantwana bethu expect too much. Kwesinye isikhathi abantwana bethu are too demanding. Kwesinye isikhathi abantwana bethu bafuna ukuphila impilo beyond bona. Kwesinye isikhathi abantwana bethu bafuna ukuphila impilo yakomunye umuzi, bafuna ukuyiphila la ekhaya. And sometimes bafuna into esingeke sikwazi ukubenzela yona. Bafuna into esingenawo amandla okubenzela yona. Bafuna into noma kuthiwa amandla akhona engafanele sibenzele yona. Kunezinto ezimbalwa engifisa ukuzisho. Umntwana number 1 uyalidinga uthando lomzali. That's a basic thing. Umntwana uyalidinga uthando lomzali, unconditional love. And how do children spell love? They don't spell love as L-O-V-E. They spell love as T-I-M-E. Umungthanda, spend time with me. And lento sifunda besebancane. You know, it's a pity ukuthi siyayikhohlwa lezi zinto njengabazali. Akekho umuntu ofuna i-attention njengengane. Yabona ingane ingathi ibhizi icrayona idlala izinto zayo, ikubize ize kuwena woza, ifuna uhlale nayo laphansi yenze lento yayo, ifuna uhlale laphansi uyifundele. Ingane just wants your attention. And you soon realize ukuthi umntwana iyodwa into ayifunayo, well ziningi, but mainly spend time with me. I want you to be here and spend time with me. So into yokuqala umntwana uyalidinga uthando. Number 2, thandwa zami, umntwana uyalidinga uno womzali. Write that down for me. First one, umntwana uyalidinga uthando lomzali. That's number 1. The child needs the love of a parent. But number 2, umntwana uyawudinga uno womzali. Yabona nje thandwa zami, angifuni mina uqamba amanga. Umntwana uyawudinga uno. Cha, ngeke kwenzeke lokho, ngeke ukuthole. Yahlupha ingane engawuthola kuno wabazali. Uyabona sikhulile sibadala manje, uyambona umntwana ongawazi uno ngomzala. Uyambona umntwana ongakaze atshela ukuthi ngeke yenzeke leyo nto. Uyambona umntwana ongakaze atshela ukuthi ngeke sikwazi ukwenzela. Thandwa zami, awumnqabeli umntwana ngoba nakho kungekho. Kwesinye isikhathi umntwana ake umnqabele into ikhona. Akakakhala umntwana athi yena ucela ama-chips uwathengile egcwele iphakethe, uthi no. Athi hayibo mama engani khona ama-chips, uthi ngithe no, akuwona awakho, or yes awakho kodwa ngeke uwadle manje, uzobuye. Phela thandwa zami, ungakhohle ukuthi ingane ingawashama ama-chips iwaqede wonke. Ingane icabangela imanje, icabangela ikusasa. Ingakho ungumzali. Ingakho kumele uyifundise ingane. Khona lento esiyenza njengabazali. And I've spoken about this many times. Lento yokusaba ukudisappoint abantwana bethu. Yesishaya leyo nto. Lento yokusaba ukudisappoint abantwana bethu sigcina sesibenzela noma yini abayifunayo. Lento yokusaba umuzwe, and sometimes ishiwo wogogo. Hayi phela usibani washonelwa abazali bakhe, hayibo ningamhlukumezi, hayibo menzele noma yini ayiswelayo. We overcompensate.
There's nothing wrong with compensating, but we overcompensate. Uthola ukuthi ingane nje, what baby wants, baby get. Leyo ngane izosihlula, izosixaka. Uthi ngike ngenze umzekeliso, ngizobuya kule point ukuthi umntwana uyawudinga uno womzali. Have you ever noticed ukuthi akuve kulula ukupick up ingane zama special needs? Akuve kulula uthi okay unama special needs lo mntwana sekuyazeka kuyabonakala. Akuve kunzima ukubona abantu abadala abanama special needs until you work with them and you realize ukuthi ayibu kanti lona special need kodwa mdala bengeyona into ebinakiwe. Kodwa you realize as ekhula ukuthi ngathi special need nje usibanibani, ngathi kunento thizeni ngosibanibani. Nakubantu abadala yabona khona abantu esisebenza nabo abawazi uno womzali, and so mabefika emsebenzini banama expectations. Ingozi lento yokusebenza nomuntu ohleze nama expectations. Ingozi lento yokusebenza nomuntu ohleze itshela ukuthi noma yini ayifunayo uzoyithola. Ingozi leyonto. Akawazi no. Yena wazi ukuthi uma ngivula ifriji ngayibona into ikhona ngayicela ngizoyithola. And so kuzoba khona ama means ukuthi mina fanele ngihlezi ngithola. Mangingasatholi ngizozonda. Mangingasatholi uyabona ingane mungayiphanga into isibhuquza phansi isiyakhala ayisafuna. Kunama adults, kunabantu abadala abathrow ama tantrums. Usiyasihlinela emsebenzini, usebhala kuma social status zakhe emsebenzini, renta i-crowd emsebenzini, sekuyazondwa emsebenzini. Analyze lowo muntu, you go back and you realize ukuthi we are dealing with an adult engakaze yatshelwa uno kubo. Yazi into ebuhlungu ngabantwana abanjalo, bazoza kuthina bashade nathi, bashade neingane zethu. Those kids will bully our kids because bona they always want it, and mabekufuna bakufuna manje, and mabengasakuboni bazoba abusive, mabengasakutholi bazoba toxic. Kunzima ukuba umzali. Enye into engifuna ukuyenza from verse 1 to verse 13. Ubaba unamadodana amabili. Eyokuqala ifaniye kubaba ukuthi baba nginike isabelo sami. Akukho la esizwa khona ukuthi ubaba wayihlalisa phansi, wayikhombisa ubuhle nobungozi bento ayicelayo. Mhlambe ngifuna ukuthini la, musa ukusaba abantwana. Musa ukusaba abantwana. That's point number 3. Write that down for me. Nkosi ngisize ngingabasabi abantwana bami. Musa ukusaba abantwana. Thandwa zami, kunabazali ababasabayo abantwana babo. Bayabasaba. Noma yini efunwa yilo mntwana umzali uyamenzela. Yazi khona into ebuhlungu. Mangasane kucele lo uzonqaba. Mangasane kufike lo uzonqaba. Kodwa wonke umuntu endlini uyazi ukuthi kodwa mase kufika usibanibani uma uzokwenza. The sad part ithi emehlweni abantu thina siyitshela ukuthi hayi bazothi ave emthanda usibanibani. No, hayi ngoba emthanda, uyamsaba. Ngoba mase sikhuluma naye sithi but uyayibona lento ukuthi i-wrong kangakanani. Yebo ngiyabona,
pho ukwenzelani? Hayi ngeke, ngcono ngimnike ngoba mangamnikanga uzobanga umsindo, ngcono ngimnike ngoba mangamnikanga uzoxabana nodade wabo, ngcono ngimnike ngoba mangamnikanga uzosihlinela. Kahle kahle mawami uyamsaba. Uyamsaba usibanibani. Thandwa zami, ngiyaxolisa. Angikwazi mina ukusaba ingane. Angeke ngisabe ingane ezalwa yimina. Angeke ngikhothamele ingane ezalwa yimina. Angeke ngitshelwe yingane ezalwa yimina ukuthi how best can I help you to be the best person you can be. Singabonisana kodwa angeke ngikusabe. Mina ungangihlinela. Ngizokuhlalisa phansi ngikubeke la. Ngikubuza ukuthi unyiphele bani? Unyukubele bani? Udinelwe bani? Angi-understand le concept yokuthi endlini ingane yami ayingikhulumisi. Ingane ezalwa yimina kanjani? No. Yazi lento ngibone ezikoleni za laba abakama ngesandla. Angithi ayishawe ingane ezikoleni zalaba abakama ngesandla. So kunento ekuthiwa detention. Khona abanye abazali abakhule kwathiwa I'm going to take you to the naughty corner, you're going to sit in the naughty corner. Oh, ingane ibhede, you grounded, stay in your room. How? Ingane iyaganga when uthi you grounded, stay in your room. Izohlala yenzeni? Ilale. Izohlala yenzeni? Ingakho ubhala kahle uthi umzali omthandayo umntwana wakhe uyamluleka and induku khona thina umuthi esakhula ngawo ekhaya ongevusiza lo muthi esakhula ngawo ekhaya uyagquma uyaphalaza uyageza ngalowo muthi. Yazi igama lo muthi kuthiwa yini? Thumpentshisi. Thumpentshisi. Yabona nje ingane nengane iyawudinga ukudla lo muthi ekuthiwa umpentshisi. Yabona ingane mihlupha ingakho sithi isiZulu gotsha usemanzi. Yabona nje lo muthi ekuthiwa umpentshisi uyayakha imizi. Umuthi ekuthiwa umpentshisi uyayivusa imizi. Umuthi ekuthiwa umpentshisi usenza siba amadoda, usenza siba amakhosikazi, usenza siba ama-responsible, honorable citizens esiyiwona namhlanje ngoba sanika umuthi ekuthiwa umpentshisi. Kwathiwa mntanami woza la, kwathiwa gquma ngalo muthi, woza la naku uza ukuthi ungena kanjani emzimbeni. Uyasiza lo muthi. Lento yokuthi you grounded, lento yokuthi sit in your little corner, lento yokuthi hayi sibanibani uyaganga ngizokisa ku therapy wema. Ngiyaxolisa manje ukuthi khona abayiswa kuma therapy babangcono. Mina ngazi abanika umpentshisi, banika uthando, banika direction. Namhlanje bakwazi ukuphatha imizi. Namhlanje bakwazi ukuba abantu abaqotho. And so ithandwa zami ngifuna ukuhlala kule nkonzo, awukwazi ukusaba ingane. Awukwazi ukusaba ingane yakho, awukwazi. Kanjani? Thandwa zami, ingane yami needs direction. I must provide direction. Nginesikweletu sokukhulisa ingane yami ngeqiniso. Nginesikweletu sokufundisa ingane yami iqiniso. It is my responsibility. Ingakho ithandwa zami ngibathanda osisi, o-auntie abasizayo emakhaya. Ngiyabathanda mabesiza mhlambe ngisanezingane ezincane bayangilekelela, bayangisiza kodwa abangangikhuliseli abantu abami. Abangisize kodwa abantu abami basazi isandla sami. Akwaziwe la ekhaya ukuthi ubaba akayifuni leyo nto. Akwaziwe la ekhaya ukuthi umama akayithandi leyo nto.
akwaziwe la ekhaya ukuthi hayi ngeke avume umama senze kanje ngoba kunje, ngeke avume ubaba senze kanje ngoba unje. And you soon realize ingane zakho azive zikuthanda, azive zikuhlonipha ngoba ziyazi ukuthi whatever you do uyenza ngoba nakho uyazithanda. Angisho mina ukuthi asameni sokhipha isibhongo einganeni zethu, angisho asameni sokhipha istress kubantwana bethu, angisho ukuthi asambe soba izitha nabantwana bethu, no. But funda ukuhlala phansi nabantwana and discuss. Yabona ithandwa zami, ukuthi sihlale phansi sadiscussa does not automatically mean ngizoyenza lento oyifunayo, no. But I'm willing to give you an ear. And angeke ngihlale nawe phansi having made up my mind, no. Ngizohlala nawe phansi and ngifuna ukukulalela ngokweqiniso, ngifuna ukuzwa ngokweqiniso. And at the end of the day ngizoba neqiniso kuwena. Hayi kulungile mntanami, yenze leyo nto, anginankinga. Hayi mntanami, angiboni ukuthi mhlambe lento ofuna ukuyenza yenze kanjalo. Hayi mntanami, lento ofuna ukuyenza mhlambe yenza kanje na kanje ukuze ibe right. Hayi mntanami, lento ofuna ukuyenza nje cha ayingenziwa, asiyenzi leyo nto la ekhaya. These are 3 different answers. And ayikho engifike nayo before i-meeting, no. Ngizozwa ngawe. Ingakho khona lento engiyithandayo kuma research uthi usupervisor ngizolidwa wena mina the more nginika umsebenzi the more ngizokwazi ukuphendula. Mina nje ngizolidwa wena ukuthi okay yini oyilitha bese ngiyakusiza, yini lungisa la. That's how you become successful even as an adult. And lo baba angimboni, I'm reflecting on Luke chapter 15 from verses 1 to verse 13 at the moment. But angimboni lo baba ehlalisa phansi ingane yakhe ethi mntanami, okay asike siyidiscusseni lento oyifunayo uyifunelani. Thandwa zami, kunegama engifuna ukulisho, write this down for me. Abantwana bethu bayigebengu. Ingane nje nengane isigebengu. Ingane mangithi isigebengu, I'm saying this obviously with qualifications. Uyayazi ingane ukuthi ungahlala nayo manje sibantwana ngikuphakele, hayi ngiright mina baba, okay 10 minutes later kufika unina isiyagijima isiyakunina, mama ngilambile. Athi mama umntanami okay was uke wadla yini? Athi angikaze ngidle. Bese kuthiwa hawusibani uthi woza la wena, woza la. Angikubuzanga ukuthi ulambile yini? Hayi bengisasuthi phela, bekuyinini sekukudala bese manje 10 minutes ago mhlambe sandla sami ujikale la khona ngimbuza what you right. Ingane efanele wazi ukuthi isigebengu. Ingane nje ingane isigebengu. Futhi mawukuthi ngiyaxolisa ngicela uqoshamisa kancane, kodwa mawukuthi ulolu hlobo lomuntu olingenayo ingqondo ningaxabana niqhathwa zingane. Ingane ingafika idle manje kufika unina ephethe into emnandi, ingane ikhalela icele. Kufika unina ingane ihambe ithi yocela ukudla, uthi but usudlile sibanibani, ithi hayi angisuthanga. Pho ushongo ngani? Uyabona mawukuthi ngiyaxolisa ithandwa zami ngisho ngenkulu inhlonipho lento engisho, kodwa mawukuthi uhlobo lomzali olingenayo ingqondo, mawukuthi uhlobo lomzali olingabhekisisi, ningagcina ningaxabana endlini. Abantwana have a capability okunqatha. Abantwana have a capability yokuthi mina thandwa zami ngiyabaza abantwana behlukanisa imindeni, behlukanisa imishado, behlukanisa ikhaya. Umuzi unina ethi anifuni ingane zami mina la ekhaya, sengizophuma kibhodwe lami mina, anifuni ingane zami la ekhaya, kade ngabona ukuthi vela nisithandi, sengizohamba ngemqashweni, asifuni ngobani? Why asifuni ingane zakho? Ingane zami ziyakhala zithi ilambile, ingane zami ziyakhala zithi izinto zakhona akwenze. Thandwa zami, abantwana bayohlezi benjalo until sibafundisa iqiniso. Ngiyafisa ukwazi
ngiyafisa ukuthi bakwazi lokho. Ingane ilalele, kodwa ingane mawukuthi awucabangi kahle hle ingakuqhatha nomndeni. Ingakho thina sikhula wawuthi emgaqweni mushawe umuntu omdala wabaleka wayekhaya ukhala, uwodwa umbuzo ozobuzwa wona, yini ukhalelani, kwenze njani? Hayi ubaba usibanibani, umalume usibanibani ungishayile, hayi kwenzeka ukuthi ungishayile. Uwodwa umbuzo wawubuzwa abazali bethu, ukushaya kwenze njani? Abaphambisa izandla abake bawuzwa lowo mbuzo. Ukushaya kwenze njani? Wenzeni azakushaya? Wenzeni azakushaya? Ilanguage manje sihlukile. Hayi uyabheda lowo. Hayi uyihluphela ningane zami. Hayi uhlukumeza ingane zami lowo. Ngizombamba, ngizoya kuyena manje, sengiyaphuma, sengiyafinqa, sengiyolwa. Thina sakhulwa kukhona igama elilodwa ukuthi ukushaya kwenze njani. Akahlanye, ngeke avedana akushaye nje. Akahlanye, ngeke nje avedane nje akusukele emgaqweni kubona bonke. Ngeke nje uthisha esikoleni avedana akushaye. Manje sesithini, hayi vele ngakade ngababona ukuthi abakufundi laba, vele laba banama anger issues, vele thandwa zami. Kanti siuhlobo njani labazali? Angisho thina sonke ngiyayixoxela nje phela, ngiyayikhulumela, ngiyayixoxela nje. Kodwa uyabona into engisho ukuthi kwesinye isikhathi ithina who drop the ball. Ithina esilahlekelwa iscript. Ukushaya kwenze njani mntanami? Uzukufika uthi usibanibani ukushayile, uthi ekhaya ugogo bekushaya, umalume bekushaya, usisi bekushaya, wenzeni? Kwenzakaleni? It's very rare ukuthi avedane nje akushaye. And mawukuthi umuntu othanda iqiniso uyabusubona ukuthi ukushaya kancane. Uyazi sasesenza njani ke thina ke? Sasithi masishayiwe sasingabuye ekhaya sikhala. Ngobani? Ngoba sizothi masixoxa indaba elithola iqiniso uzongena umpetshisi ukushaya kancane. Ubuwenzani wena? Usuke kuphendula umuntu omdala wena emgaqweni, umuthunywa wena usuhamba udlala, umuthunywa wena usuthuka inhlamba. Madoda, kodwa kwakumnandi ukukhula ngalezi ayikhathi. Sasingahlukunyezwa. Sasenziwa abantu esiyibona namhlanje. Yabona thina sikhula wawumhlonipha umuntu omdala. Noma ubani owuhlangana naye emgaqweni wawumhlonipha. Wawungadluli nje umuntu ungambingeleli. Ungene nje endlini ungabingeleli. Nekhumbula lento okuthiwa imbibizana. Nekhumbula lempama ekuthiwa imbibizana. Uhlangana nembibizana, uyakhuluma umuntu omdala nawe uyakhuluma. Phela sesafundiseka manje. Sesifundile manje. You know, sesithini manje? Sesithi it's back chatting. No. Qala kwakuthiwa ngiyakhuluma, uyalibeka. Usufuna ukungiphindisela mangikhuluma nawe. Now sekuthiwa no, I sometimes back chat to my parents. Wawungeke uyenze leyo nto gogo khona komkhulu. Wawungeke uyenze leyo nto kubazali bethu. Wawungeke. Why? Ngoba wawufundisa ukuthi ngeke sikhuluma sibadala wena amehla akagijima nokhulumayo. Siyakhuluma sibadala nawe you are part of the conversation. Ingane thina sasixoshwa makukhulunywa izinto zabantu abadala kuthiwa phuma nabanodlala eminyango. Wayengeke odlala eminyango ngoba lini izulu. Ingakho izingane zayingazazi izinto zabantu abadala. Sometimes siyabasaba abantwana bethu. Why? Because we are compromised. Abantwana bethu baza amahlazo ethu. We are compromised. Abantwana bethu sikhulume amahlazo phambi kwabo. Ngithe ngixabana nobaba wabo, ngamthuka ngeinhlambe ezingaka, ngakhipha imfihle ezingaka phambi kwezingane zakhe. How do you expect abantwana bakhe baphinde bamhloniphe? What I could have discussed and dealt with in the bedroom,
in a private conversation ngikunekela abantwana, how do I expect ukuthi izingane zami izongihlonipha uma wazo uma sezazi amanyala kamawazo? Ingane ikuthuke izikuthuke ngomyeni wakho, ikuthuke ngonkosikazi wakho, ikuthuke ithi vele wena mama wenza ukuthi, vele wena baba wenza ukuthi. Noma ungadinwa, at the end of the day you are compromised. Ingakho kwesinye isikhathi abantwana bethu besigibele emakhanda sibadedele nathi bashaya ingoma. Why? Siyabesaba. Why sibesaba? Hayi ngoba sibesaba, kunezinto abazaziyo ngathi, khona izinto ozenzile kuyena, khona izinto ozenzile uhamba naye. Hayi mntanami, imfihlo yethu sobabili lena ungamtsheli uma wakho. Hayi mntanami, imfihlo yethu sobabili lena ungamtsheli phela ubaba wakho. Hayi ukuthi ubona ukuthi mina, wazi ukuthi ngami. So we are compromised. Ingakho singakwazi ukumela iqiniso. Enye into engithintayo, unamadodana amabili. Leyo qala ithe nginika ifa lami, and automatically wamnikeza. Yes, ngenze kuyigodlile okunye kugodlela indodana le enye, but uyi-engage lenye indodana ukuthi hayibo, nanga umfowenu esecela ifa lakhe. Khona lento esiyenzayo njengabazali yokuyitshela ukuthi hayi mina ngiyazi, angiphiki. Mumzali, you are most likely uhlakaniphe ukudlula abantu bakho. That's a given. Mumzali nje uhlakaniphe ukudlula abantwana bakho. Kodwa ngeke ukwazi konke. Ngeke ngikwazi konke. Ngeke. Thandwa zami, ziningi mkabi izinto mina engingazazi engifundiswa abantu bami. Ngithi ngihleli nabo ngihleke sebengifundisa ukuthi okay, yabona ngibone eperishini istaff sami ke mina bengihlala naso makuyi lunch, sidle nami lunch, siba ndawonye. And so sibhizi ke siyayihlalela istaff sonke sila nami, ngihleli siyadla siyaxoxa. Babhizi bayixoxela into zabo, baxoxa nami ngiyaxoxa ngiyadlala, and ngifunda okuningi ngihleli nabo. Uyobezwa sebehleka ke sebethi ngoba khona I will pick up a line or I will pick up something bese ngixoxa ngihleke leyo nto ngizwe, but how uzomuzwa kubaba uzobe seshumela ngaleyo nto bese mina no, there's something new, I didn't know this thing, and I will take it and I will reflect on it. Same thing will happen ney'ngane zami. Same thing will happen mangine youth. That's why I enjoy kuba ne youth kakhulu. Ngizohlala nabo, ngiyixoxele nabo, sikhulumele nabo, sizenzela whatever sizenzela bona, and there's a lot engifunda kubona. There's a lot engifunda ngabo. There's a lot abangifundisa yona how to be a good parent. Ibona abangifundisayo ngobubona, because I need to respond to their needs. And that's something very deep. If I'm open to you, you will teach me how to be a good man, how to be a great father, how to be a great mother, because I'm open to learn with you and from you. How best can I love you? How best can I support you? How best can I journey with you? I give direction, but I also need to give accompaniment. And finally, ngikuphelezele from where you are at. Ngifuna ukuthi this is not a contradiction, kodwa it is an emphasis. Ngeke ukwazi konke. Khona ezinye izinto ezifika nemanual, and ingane kwesinye isikhathi imanual. Ingane khona izinto ezikufundisa yona.
khona ezokufundisa yona nje ingane. Mina I didn't know how to love unconditionally until I had my children. They taught me how to love unconditionally. They taught me how to love selflessly, how to be present, and how to do things for them. Ingane zama everything. And so you learn that as umzali. Ukuthi ngiyafuna ukubabona bejabula, ngiyafuna ukubabona be right. Then there's something else that also happens here. Esemnikile umzali. Semnikile into ayifunayo. After a couple of days, what does he do? He disappears. Uzoshama disappearing umntwana. Khona isikhathi esifikayo la umntwana edisappear khona. Sometimes unawe ulala la ekhaya, uvuka la ekhaya, udla la ekhaya, kodwa kada hamba. Sizofika leso sikhathi. Umndeni nomndeni experiences that. Ukunje phela mhlamba abanye bethu basuke bengazi, basuke bengaboni. Ilast discover khona ukuthi hawu usibanibani useyabhema. Hawu usibanibani useqomile. Hawu usibanibani useyalala. Hawu usibanibani usephuza utshwala. Useshama disappearing lo mntwana. Kwenzeke right under my nose. Kodwa ngibonanga kwenzeke kanjani. Kuzofika isikhathi la umntanakho ezohamba khona. Umuntu omdala ke la esho khona ethi sibanibani qinisa isandla. Kodwa ungasiqinisi kakhulu ngoba uzokuphunyuka. Sibanibani buka izinto manje. Qaphela ngoba uzokuphunyuka. Abantu abadala ke bahlakaniphe kakhulu ke lapho ilabo ebuka khona ukuthi usondela nakonakala la. Auntie ilabo esiza khona kakhulu. Bathi baze kuwena mawumzali ohlakaniphile uyamlalela uauntie athi makasibanibani. Nange ngathi uyasiphunyuka usibanibani. Mfowethu nange ngathi uyasiphunyuka usibanibani. Ngoba mina mhlawumbe angiboni. Bese uyabona nange ngiphunyuka. Ngithe mina umntwana uzokukushiye nawe egcekeni. Uyayazi ingane ezokhulelwa ihanjiswa wena ngemoto emsebenzini ilando wena ngemoto ihanjiswa wena esikoleni ilando wena esikoleni iba la ekhaya mimiya kulezi zinto ihamba nawe ufike uyidrop uyibuza ukuthi ukhulelwe kanjani kodwa right under my nose ngoba I thought ukuthi I'm present ngoba I thought ngifuna ukuthi sithando zami khona isigaba la umntwana enyamalala khona. Khona isigaba la umntwana esefunda imfundiso zabanye abantu. Khona lento esiyenza njengabazali le esinikeza abantwana amafoni. Yinhle I don't know. Kodwa ngiyisaba. Thatha ifoni uyinike ingane. Hayi mina mntanami and ingane ngibuka isancane zidlala ama games which is good because it teaches them I guess. I don't know, I'm not a neurosurgeon, I'm not this child psychologist. I'm not qualified in making an opinion there. But sibanika lama games bawenze iyakhala ingane uyinika ifoni iyahlupha ingane uyinika ifoni sinika ifoni ngoba inama project esikoleni ihlezi la ekhaya physically, intellectually, socially ihlezi kwifoni. Uyabona ithandwa zami ifone is so powerful. I don't need to convince you of that. I could be sitting here and I could be having a conversation with someone in the States. Right now, we are having a live ministry. We're praying online. I'm in South Africa, and there are people all over the world who are present with us here.
because of technology. And so you soon realize ukuthi when uhleli nengane kodwa ingane yakho nezimfundiso nezinto ezinfluence ingane yakho nezikhulisa ingane yakho nezazi ubuhlungu obuzuwa ingane yakho nezinikeza ingane yakho ama advices is a total stranger somewhere else in the world. Thandwa zami ngifuna ukuthi ingane izonyamalala kuwena. Mhlawumbe umbuzo wami uthi, are you ready for that? Guess ubani oyithengela ifoni? Imina. And I can justify it and say, but ifoni yasesikoleni lena, ifoni edingakalayo lena, ifoni afanele ayisebenzise lena, and I can justify it and say, but ngimthembile ngale foni, ngeke ngimluse ngale foni, kodwa ngifuna ukuthi mina wake wayibuza ukuthi uba no-chatha nomntanami. Khona lento esiyisabayo thina, lento amalungelo abantu. Unengane eno-WhatsApp, unengane eno-Facebook, unengane eno-TikTok, eno-Instagram. Have you ever sat down with your child and said, hlala mntanami la, vula ipin, vula ifoni yakho, letha la? Abanye bethu bosakazeka phansi. Abanye bethu bophaphama iBP, abanye bethu bophaphama ezibhedlela because awuyazi conversation ababa nayo in these social media platforms. Boquleka. Kwasho umsholozi wathi abanye bokhala. Yazi abanye bethu boqobo uanyanisi. Boqobo uanyanisi. Uyothi ubuka ifoni kube ngathi usekitchen uqobo uanyanisi. Imine ngimnike ifoni. Imine ngimbonayo. Futhi ke ingane zethu avihlakaniphile ayinqeni ukublock. Wonke ama status ziblock nje. Kodwa umbuzo wami uthi uyahlala nengane uthi mntanami namhlanje asike sihlaleni phansi asike let's go through your phone. Ungangitshela ngama rights, ungangitshela ukuthi you are but you are fringing into a personal right yengane, ingane yami. Phela ngine responsibility to protect you. Ngine responsibility to protect you. A right of protection goes a long way. I must protect you from harm. I must even protect you from yourself. I must do that. I have a responsibility. You have a right to, it's a right of privacy, but I have a right to protect you. And my right of protection over you and for you supersedes your privilege and your right of enjoyment. Ahlaleni phansi. Angintshontshe ifoni yakho ngintshontshelana. Njobe nginawe nje ngithi vula. Vula ipin, ivula. Hayi, vula ipin was sifunda nawe, sifunda nawe. But ngeke ngivetane ngifike lapho ngingaqalanga kuwena ukuthi mntanami as ngikunika le phone, these are the dangers you must be careful of. As you enter social media, these are the dangers you must deal with. Why? Because we have an open relationship. Ingane izophoxa. A child will disappoint you. Ngobani? Ngoba uyingane. Ngoba uyingane. Ingane yohlezi ithatha ama chance. Ngoba uyini uyingane. Ingane ave ngiyithanda mina. Ingane will always test the waters. Will always push the boundaries till uyifundise ukuthi hayi ayenziwa leyo nto. Thatha ifoni yakhe, go through it. Hamba kuma folders abawacashisile, go through it. Hamba kuma private chat, go through it. Go through everything. Ngihlezi ngithi mina if umzali fanele wazi more than ingane yakho. Ingakho lento engihlaze ngithi mina even nasemsebenzini, if you are going to supervise me, you must know more than me. Supervisor wami must know more than me. Angakwazi ukufunda nami. Because ma ukuthi sengiyabhayiza, ngiyamthemba mina ukuthi uzongisiza. Uyabona nje mama ukuthi ade ngihambisa izinto zami, ngiyazi ukuthi uDr Shoba no Prof Khoza bazonginika idirection. Bazongitshela no lokho asikwenzi kanje, enza kanje. Mhlamba ukwenza ukuthi nokuthi awucabange differently. Why? They supervising me even at work. I-line manager yam must know more than me.
when I get stuck akube yiyona efika nesolution. Usupervisor wami when I get stuck uyena ufuna afike nesolution. That's what's supposed to be. Now ingane izonyamalala izoshama disappearing. Physically ikhona, mentally kade yahamba. Physically ikhona, spiritually kade yahamba. Sanibonani. Niyazazi ingane ezithwasisayo emzini yenu kodwa nina njengabazala nazi. Hawu, uyavuka ekseni usibanibani usefake ubuhlalo. Uyavuka ekseni usibanibani usenomuthi ageza ngawo aqhuma ngawo. Uyangena endlini yakho sekunuka impepho. Njani emzini kaBaba? Hayibo, wena usukwazi ukuhamba izangoma ngingazi. Hayi umngani wami njena esifunda naye unabantu abadala, hayi njena umngani wami, hayi njena aunti, umalume ungise njani? Hayi sana, hayi njani? Sisihleli la ekhaya ingane isithatha ibhayi, isindlala ibhayi, isigqoka ibhayi. Kanjani? Hayibo ingane zethu izodisappearisha, zizonyamalala. Lithi izwi likaNkulunkulu esekuthole konke wahamba. Kodwa mina ngisakhuluma ngengane enyamalala ihleli nawe egcekeni. Ihleli nawe egcekeni inyamalale. Yenza izinto wena uzazi kodwa umzali kanjani? Isiyathwasa, isinobuhlalo, isinamabhayi, isidla imithi kanjani? Kodwa wena wazi. Hayibo, khona abantu esibahamba kodwa wena wazi. Usuyaxoxelwa kanjani? Thandazana, mina ngikhuluma ngengane ivuka la ekhaya, ilala la ekhaya, kodwa isiphila impilo ehlukile la ekhaya. Hayibo, la ekhaya sonke nje sikhonza kule nkonzo. Wena usukhetha inkonzo yakho wedwa. Hayibo, sonke sikhule ngale nkonzo. Mawukuthi samaKristo ngesonto siyavuka, siyahamba siya esontweni. Masama Nazaretha ngesabatha siye tempelini. Masama Hindus ngoLwesihlanu, Muslims siya kwi-synagogue nama temples. Sonke la ekhaya sinje. Wena wedwa usuzo masivuka sesontweni, wena wedwa awusayi esontweni. Yazi lento iqala kanjani? Iqala ngokuthi ingane yami ushaya u8 ingekho endlini ngomgqibelo ebusuku. Izibuye ngo2 ekseni. Yazi lento iqala kanjani? Ngokuthi ingane yami kube yiyona enokhiye wokuyivulela, sesilele sonke ingene yona, sakwazi ukucupha ialarm ngoba akekho usibanibani, asakwazi ukukhiya ngoba akekho usibanibani. Ingakho abantu abadala abahlakaniphile bakutshela ukuthi mawusufuna ukuba nomuzi wakho, musubona ukuthi uyindoda, yini ungaphuma umuzi wakho. Ngaphela usuyayibona ukuthi uyindoda. Kanjani? Sifike kanjani la? Ukuthi la ekhaya sekunamabhodwe awu2. Sifike kanjani ukuthi la ekhaya wena usukwazi ukuletha intombi ilale endlini nami engikhona kuyona, ukuthi ngikwakhela i-outside building wena usuletha intombi? My God, ivuke izongena kwi-main room, main house, izokwenza i-breakfast yenzele thina.
Yabona lento yokuba isifundiso yahlupha. Hi mom, I'm going on a date with someone. Hi mom, so and so is coming for a sleepover. Hayi, okay. Yini sleepover ngesizulu? Yini sleepover ngesizulu? Angisazi mina. Guys, are we going? No, we're just going out for we're gonna have a sleepover. Yini le? Uyena sleepover lo osedala ukuthi umeet. Uyena sleepover lo osudala ukuthi ingane yabantu ifike la ekhaya kuthiwa isimeet. Sleepover lo. Uwona ke sleepover okhuluma ngawo. Hayi thando zami, kwesinye isikhathi thina we are too liberal. We are too liberal. Ingakho kwesinye isikhathi mina ngibe nenkinga man. Hayi. Yabo lento kuhlezi sikhuluma isingisi. Hayi. Khona enye into ngesiZulu, ngeSpedi, ngeSisuthu, ngeSitswana, ngeSixhosa, ithi gaga. Isingisi siyapolisha. Isingisi sikwenza kube no, we just having a sleepover. No. Uyendodeni. Akho sleepover la. We are sharing a room. No, we live together. No, you don't live together. Ukipitile. Ngiyadlala how. Ziyasibalekela kodwa ingane zethu. Sihlala nazo endlini kodwa sisazazi. Kunenkonzo esibalekelayo. Lithi izwi likaNkulunkulu yahamba. Ngizoqhubeka sengikhuluma ngalena ehamba ilishiya ikhaya. Kodwa kwamanje asibuyeleni emsebenzini. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.